Cha wey'ngane zakwethu, ngenza le video nje ngithi angibonge ibandla. Ibandla lisebenzile bafowethu, muhle umsebenzi owenziwa yibandla. Lana ngihlangana noma wengane uphethe ingane, hawu sengiyancoma, hawu wamohla umntwana. Hawu ba igama lengane. Kanti igama lengane-ke kuthiwa uKilebohile Mkhize. Kilebohile Mkhize. Shuthi ngiyasho ukuthi hayi impesi. Shuthi iphuma ehostel angena elokishini alungisa isimo. Kuyabuyela ngaphakathi inkabi. Cha inkabi zami. Yinhle lento eniyenzayo. Mina ngaye ngahlangana noNqobizitha. uNqobizitha Mfukeng. Yabo? Asho ukuthi ithatha isibongo sasekhaya konini. Cha inkabi zami muhle umsebenzi. Iqhubeni lento eniyenzayo. Sogcina samaZulu sonke la eGoli. Muhle umsebenzi welibandla. Iyancomeka lento eniyenzayo lapho eDube. Nenza njani lapha eThokoza? Nenza njani lapha eThokoza? Bayeza lapho oLebogang Zulu. Ithi indaba yethu lapha eAlex. Hayi welibandla hayi muhle umsebenzi.